Ayengqongqo yemkhonto yayibanga ililo, yayibanga inyembezi, umudli wenguyazana yedwa kaNolele, uMagwaza iqhubi ayisekhabo nakwaSothondose. Ngethemba basaphila abenguni abahle enhla nasezansi, saphila thina kwaSokhumalo, saphila emantungweni. Namhlanje nina besilo, njengoba kumhla ka-21 kuNtulikazi 2026, okusho ukuthi kuphela iminyaka eyi-143 umntwana uyibhebhu ahlasela khona isigodlo sakithi Ondini, okuyisigameko esenzeka ngomhla ka-21 kuNtulikazi kuJulayi 1883. Yebo, namhlanje kuphela iminyaka engama-143 kwenzeka lokho. Angizukugxila kuleso sigameko nabesilo. Engizokuphawula noma ngithi ngizokucela nje kwabesilo ukuthi uma ngabe bebhala ngomlando waleso sigameko noma ngomlando womntwana uyibhebhu, ikakhulukazi ukuhlasela kwakhe abalandeli boSuthu, kuyofuneka bakuveze ababhali ukuthi umntwana uyibhebhu wayecasulwe yini kahle hle ukuze-ke ahlasele uSuthu. Imbangela-ke yokuhlasela kwakhe kwabe kuyini kahle hle nabezulu eliphezulu? Imbangela-ke yalokho nabesilo, kwathi-ke ngenkathi isilo sesiboshiwe, isilo uCetshwayo ngo-1879 siboshwa amaNgisi, sidingiselwa eSt Helena ngoNcwaba ka-1879. Isilo uCetshwayo sashiya iwundlu laso umntwana uDinizulu samshiya-ke ezandleni zikamntwana uyibhebhu. Kodwa-ke okwenzeka, undunankulu wangaleso sikhathi, inkosi uMnyamana kaNgqongelele, kanye nabantwana ondabuko kanye nomntwana uShingana basala-ke belilanda-ke iwundlu lapho elalishiwe khona nguyise isilo uCetshwayo, wayelishiye eBhanganomo. Balilanda-ke iwundlu uDinizulu, bakhala ngokuthi lalihlushwa lisengiswa neyinkomo. Bakhala-ke ngalokho. Akumphathanga kahle-ke umntwana uyibhebhu-ke lokho, nina besilo. Kwaba-ke iyona mbangela yokuhlasela kwakhe abalandeli boSuthu, nina bezulu eliphezulu, nina besilo. Abesilo kuzomele bengawukhi phezulu umlando uma bebhala, bengaqali-ke ngeyigameko-ke zokuhlasela kukamntwana uyibhebhu ehlasela abalandeli boSuthu, bengawukhi phezulu, ngoba uma bekwenza lokho kuyogcina-ke manje omunye umlando sugqibeka-ke ungasabonakali. Kuyoba sengathi umntwana uyibhebhu akukho qhaza alibamba empini yaseSandlwana, kodwa libe likhona, wabamba elikhulu iqhaza umntwana uyibhebhu, njengoba sizwa nje ey'bongweni kuthiwa umudli wenguyazana eyedwa kwaNolele. Lezo y'bongo lezo zaqambeka ngoba wayebulale amaNgisi ayewafice egeza esizibeni kwaNolele emfolozi emhlophe, wathela phansi othulini ngesibhamu ngenhlamvu. Nina besilo, nina bezulu eliphezulu. Ngakho-ke uma nje uzowukha phezulu umlando, uma ngabe umbhali, uma uzovele nje ukhe phezulu ungakuthintanga lokho, kuyoba sengathi umntwana uyibhebhu alikho qhaza alibamba empini yaseSandlwana, nina bezulu eliphezulu. Ake ngimeke lapho, nina bezulu eliphezulu. Okunye futhi engizokuphawula nina besilo, ngokusho kwamaNgisi kumaminithi awo, amaNgisi awabhala ngemva komhlangano wawo waleso sigameko leso, amaNgisi lena eBilitane, umhlangano waleso sigameko sangomhla ka-21 kuNtulikazi 1883. amaNgisi-ke kumaminithi awo, amaminithi-ke abizwa ngokuthi Parliamentary Papers Volume 58, awamaNgisi, athi wona uNtshingwayo lona owasala Ondini kwakungeyena owakwaPhoza, kepha kwakungowasemachunweni. Wayewumnumzana nje, wayezokotha isilo, wagcina-ke eseyithola-ke naye sesele-ke enkundleni mhla-ke umntwana uyibhebhu ehlasela. uNtshingwayo kaMahole wakwaPhoza, ngokusho-ke komlando oxoxwayo, kuthiwa akasalanga Ondini ngo-1883, kuthiwa waqhubeka nje wayiphilela impilo yakhe. Kukhona-ke abanye-ke uma bewuxoxa-ke umlando wakhe bathi-ke wagcina-ke eseguqukele enkolweni yobuKrestu, nina bezulu eliphezulu. Ngizolifaka-ke iphepha elibavezayo nje bonke, i-screenshot elibavezayo nje bonke abasala Ondini. Likhona-ke negama likaNtshingwayo,
Mkhunu ongeyena okaMahole. Baphile abeSilo, baphile abakaHlamvana Bhulu, uMlilo Endulinde, uBasungumantshonga, benoQwelebana, isinakanaka seyincwadi ebeyibhala uMalimate, kwabamhlophe abelungu, igwalagwala likaMenzi elisuka entumeni kwaBheja iShowe, kwaBheja iNdulinde, kwaze kwaya kwaBheja noLwandle noThukela. Isilo uCetshwayo leso, isilo sakithi Ondini. Niphile nina beSilo.